Thumuna uhambile waye emzini kadokotela. Uthe wena futhi unqabile ukuthi eze lapha. Yilokho ngitshele khona ngithi. Usebenza ithuba ngoba wazi ukuthi angiboni. Kusho ukuthi kumele ngihlangane naye namhlanje. Dokotela thina sonke lapha sinesidingo ukwesekwa. Emva kokungeseka esikhathini esingaka esedlule ngeke sakwazi ukusihlela emuva. Ngithe wena ngeke uzulibeka unyawo lapha ya. Ungangilinga yini ntombazana? Angikutshelanga ukuthi ungaphindula ingube ngomqondo wakho la ekhaya. Ngeke aze silalele. Ngizomkhipha mina la endlini. Wazi, Madam. Krutika. Usukulungela ukubuya uzosebenza la ekhaya. Yebo mnumzane. Angeke ngize kuthola ukuphumula ngize ngithola ukuthi ubani lesithunzi. Uwena kanti ithunzi limnyama. Unamina ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora leshagalolunye ebusuku kuStar Khanya kuphela.